le number kashikini because abantu ababhaya bathi hey lo muntu siyamuzwa mara sizumsindo yena simuzwa yawuthi angithi nina yini abantu abaziyo ukuthi hayi what Mashiloni Stone yard believe ntontoni iyasabela iyazwakala yangethi mamela yazini chicken ndoto mfethu wethu mfethu angisabeni ngebhusi lakho ungangako mfethu lenombolo idako wena oyishovile angeke ngithi ngiyangithola ngoba namanje angicwelanga ukuthi usebenza kanjani sashayela sagcotshela emsokwanini ukuthi lo line lona usabelisa thina hey awusitsheli ngogwayi awusitsheli ngensango namhlanje wena hey awusitsheli ngemali singama 26 1836 George Gray angazwa ngizwe that is a story ayingeni mina ngisebenzi esinophawu uphawu lami linde ngaphakathi kwemthambo yegazi iyafakazela kathathu imizuzu eyisithupha ingakamashi sengisho ukuthi my heart beats 3 times my pulse beat 3 times before 6 minutes mawungibamba ngithi la uyezwa kuyasho tip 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 before 6 minutes inamba yakho engaphakathi wena yebo bhuti ingisegazini ngiyinombolo ngolayini ingena kanjani le ngomoya ngomthandazo ngani ingena kanjani yazi lento ingena kanjani iqala ngezwi that's where mawuhlakaniphile you cannot indulge yourself into so wazi ukuthi bengizongena mina lezinto if bengizothola idegree ngithola umsebenzi ngaphandle angeke ngithi ngazi isithakazelo samara sengazi inomboro because inomboro like umuntu ukhuluma isithakazelo uyabuza nade uyakhuluma ngakhona oshi imthambo yegazi what yini lezo zinto lezo yayibona yethu njani